The saying that behind every successful man there is a woman should never be used as a blanket statement. It doesn't apply to certain couples or certain families. Surely it doesn't apply to our drama titled Icala Kaliboli, authored by Vincent Mbele. Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Zoqhubeka-ke nengxenye yomzimba ebizwa ngokuthiwa isixakaxaka. Umbhele ufika ekhaya, ubhekana nenkinga yokungakwazi ukungena ngaphakathi. Akekho usonto, akanawo ukhiye. UDlamini umakhelwane uyamxwayisa. Ethuke umbhele lapho kuthiwa aboqaphela, kanti yena ubesathi uyancokola. Umxwayisa ngani uDlamini? Umxwayisa ngemikhuba eyenzeka kwakhe engekho. Uthi kwenzekani? Umkhuba wokuqala uthi abafana abalengisa izibhamu bahlale bekwakhe, bakhahlele izicabha kube njeya. Okwesibili, babanga umsindo. Okwesithathu, bafuna imali. Ikhehla libona ngathi imiphumela yalokhu ayizokuba mihle. Isitshela umbhele ukuthi lisola sengathi umbhele akazudabula noma asinde kulokhu, kodwa uzodabula amafu. Azise unkosikazi kaMbhele ubengasaqondakali kulezi zinsuku. Ummeli kaMbhele untshangase, ukhathazekile, akaphathekile kahle ilezi zindaba axoxelwa zona umbhele ezimayelana nosonto. Umbhali usebenzisa isu lokujeqeza emuva ngokusivezela umbhele ekhumbula usuku okwalimala ngalo umfundisi. Ukhumbula ukuthi usonto wabuya phakathi kwamabili. Wathi unina ubengaguli, ngakho-ke ayikho into abekade ebizelwe yona ekhaya. Umbhele uveza ukuthi uzibuza ukuthi usonto ubekade ebuyaphi. Kuyamkhathaza lokhu, akumphethe kahle, kuyinkinga kuyena. Yingakho nje esexoxela ummeli wakhe. Uchiphiza izinyembezi umbhele, uyababaza futhi. Ubona umthofi engena kwakhe yena nontshangase basekhaya kwaDlamini kwamakhelwane. See umthofi through the window. Umbhele uyamazi umthofi. Sekuba nezinsolo zokuthi kungenzeka usonto uyena owathenga lezi zigebengu. Isimo sokukhuluma esithi siphundu kawuboni siyahambisana nale ngxenye yesixakaxaka. Usonto akazi ukuthi usenkingeni. Uyaqhubeka uNdleko nophenyo. Lolu phenyo liyamkhathaza unina kaSonto uMamkhize. Useze uyabuza ukuthi ingane yakhe ayizukuvalelwa yini. Kuyacaca kuNdleko ukuthi usonto kungenzeka ukuthi uyena owadubula umfundisi. Kwazise ubeqamba amanga ethi unina ubegula, kanti akayanga nokuya, futhi unina uyaqinisekisa ukuthi yena uyile nhlobo engaguli. Uyakhala uZinhle, ushonelwe uyise umbhele. Usonto akanakulithola ifa. Utshelwa ngummeli uthi ayikho nencane imali azokwabelwa yona. Isizathu sithi umbhele ubesola ukuthi uzobulawa, futhi uma ukufa kwakhe kungaqondakali, ifa lakhe liyolawulwa untshangase. Usonto uyabaleka ngoba umthofi usendleleni eza kwakhe. uZinhle uhlaba usonto ngembuzo engapheli yokuthi kungani engawaqhuba amabhizinisi kayise ngoba ungunkosikazi wakhe. uZinhle akumphathi kahle ukushiya abangani bakhe ngemuva, esehamba eyohlala futhi endaweni engamapulazi
nalokho akumphathi kahle. UMthofi noToronto bathola kukhala ibhungezi kwaSonto. Kufika umseshi uNhleko wayizambela yababopha, balithukulula lonke iqiniso njengoba linjalo. Umtshela ngokubulawa kukankosikazi kaMbele. Then he tricked them into divulging about the murder of Mr. Mbele. Remember, they were as drunk as a skunk. Therefore, they needed a little push into admitting the wrong that they did. Unina kaSonto uhlaba uSonto ngembuzo. Umbuzo uSonto angazimisele uyiphendulana kancane ngoba kwayena akazi ukuthi uyaphi. Unina ufuna ahlubudlubu ekhasini. Lengani bami nani bafundi, ziyaphela lapho izigameko ezifakazela ukuthi okwangempela isixakaxaka izinkinga eziqhamuka nxazonke futhi azithinti kuphela umlingiswa osemqoka noma ummeleli onguSonto, kodwa zithinta nabanye. Ingxenye yesithathu yomzimba, uvuthondaba. Uvuthondaba in English is the climax. This is when the story reaches the peak. This is where all the problems that the protagonists were facing are solved one way or the other. Uvuthondaba ingenkathi indaba ifika esicongweni, lapho kuxazululeka khona izinkinga zomlingiswa osemqoka onguSonto. USonto uyaboshwa. Athi umfundi, uma eboshwa, isn't that a problem in itself? Cha phela, this is not a problem. This is the solution to her problems, because had it been Sonto managed to live, she would look over her shoulders all the time. She would be afraid wherever she was because she would think that uMthofi uzomthola. She would think that the police are looking for her. She would know no peace at all. Balingani bami nani bafundi, ngokuzayo siyoqhubeka nengxenye yesithathu yesakhiwo ebizwa ngokuthiwa isiphetho. Nisale kahle, niyathandwa.